Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sivukile nangalolu suku. Bazalwane, kumnandi ukukholwa. Asike siye emthandazweni. Asikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, nguyizolo, kuwe namhla naphakade. Dumo lungu lwakho, izibongo zifanele wena. Jehova, bani uyahlala etendeni lakho na? Bani ayokuma endaweni yakhe engcwele? Yilowo onesizindlu ezimsulwa, inhliziyo ehlanzekileyo. Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu siyathoba nakulolu suku osiphe lona ngomsa wakho. Lize lithi izwi lakho, akukho kuyosihlukanisa nothando lwakho. Nakuphakama nakujula, nakuhlupheka nakufa, nani akukho okungasihlukanisa nothando lwakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu kuso lesi sikhathi ukuba sibizwe ngabantwana bakho. Siyakhuleka-ke ukuba ubiyelele ilizwi lakhe sizolifunda manje. Khulume ngalo. Siyathoba. Siyababaza ubukhulu bakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngiyaxolisa ukukhwehlela. Ngiyathanda nje ukuthi nginibingelele sibuya enkonzweni yabesifazane ebesinayo la eBay. Sinesizungu senihambile. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi akekho bengavimba icebo lakhe. Akekho bengama endleleni yezimiso zikaNkulunkulu. Nakuphakama nakujula, akukho bekungasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Nazo zonke izinto ezenzekalayo emhlabeni, nezikhulunywayo, nezizanywayo, nezihlelwayo, akukho okungasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Akukho bazalwane okungasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ithi-ke incwadi yamaHubo 15 uvesi 2 wakhona uthi, uma uqala kuvesi 1 uthi, uJehova ubani okuhlala etendeni lakho, na ngubani uyokwakha entabeni yakhe engcwele. Lithi kuvesi 2, yilowo ohamba ngobuqotho, nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Bazalwane, ayikho into emnandi njengomnembezo omsulwa. Inhliziyo eneqiniso, engazikhohlisi, engenakuzikhukhumeza. Kuba nokuthula bazalwane. Namhlanje sizofunda incwadi amakhosi okuqala ku-chapter 20. Sizoqala ukufunda kuvesi 13, ivesi 11 kuye 13, amakhosi okuqala. Isahluko 20 kuvesi 11 kuya ku-13. Siqale-ke sifunde. Ngiyaxolisa nje izwi lami li-on and off. Angazi ukuthi indaba, kodwa anginamkhuhlane, ngiphilile bazalwane. Ngigcwele intokozo nje noma nginikhumbula. Ake sifundeni-ke. Isihloko sale ndaba esibhalwe la ezwini kaNkulunkulu eBhayibhelini sithi u-Ahabi unqoba ama-Aram kabili. Isihloko engisiphe lo mkhuleko wethu wanamhlanje uthi isithembiso sokunqoba, a promise to conquer. uNkulunkulu usinikezile isithembiso, sithembisile uNkulunkulu ukuthi uma ngabe siney'nhliziyo ezimsulwa, wasithembisa uNkulunkulu ukuthi uma ngabe sikholwa ukuthi wamvusa inkosi uJesu kwabafileyo, sivuma nangomlomo wethu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Usithembisile uNkulunkulu ukuthi akayushiya, akayikusiyeka. Wathi siyonqoba nokunqoba
ngaye owasithandayo. Asifundeni-ke bazalwane, kufundeka kanjena-ke. Uvesi 11, yayisiphendula inkosi yakwa-Israyeli ithi, khulumani kuye nithi, obhinca izikhali makangasigabisi njengokhumulayo. Kwathi esezwa leli zwi ephuza kanye namakhosi emadokodweni, wathi ezingcekwini zakhe, mayiphume. Yayisiphuma ukulwa nomuzi. Bheka, kwasondela umprofethi ku-Ahabi inkosi yakwa-Israyeli wathi, usho kanje uJehova uthi, uyasibona sonke lesi sixuku na? Bheka, ngiyakusinikela esandleni sakho namuhla, uze wazi ukuthi mina nginguJehova, uJesu Kristu inkosi. Nansi-ke bazalwane indaba. Ngiyamthanda uNkulunkulu osinqobisayo. uNkulunkulu othi laphaya ku-Isaiah 41 kuvesi 10 athi, ungesabi ukuba mina nginawe. uNkulunkulu oshoyo athi ubambe isandla sakho sokunene ngesokunene sokulunga sakhe. Ukulunga kwakhe, ukulunga kaNkulunkulu asikwazi nokukuchaza bazalwane. Musa wakhe manzi, ujulile, mude, angazi ngathini. Uma ethi ngesandla sakhe sokunene sokulunga, kusho into enkulu kakhulu kuthina esisahamba emhlabeni. Manje indaba yethu ila. Inkosi yakwa-Israyeli isatshiswa ngama-Aram. Ayafika ngobuningi bawo. Uma esefikile ngobuningi bawo, awakhombisi ukuthi azohlasela. Kodwa kuthi sekuphakathi nale celebration ababeyenza bephuza, sebeyajika bethi ayiphume impi, akuhlaselwe. Isathukile inkosi yakwa-Israyeli, u-Ahabi, umprofethi, uNkulunkulu uthuma umprofethi ku-Ahabi bazalwane. uNkulunkulu uma ethuma umprofethi kumuntu, usuke emthuma ngqo kulowo muntu. Usuke engasho ukuthi go out and shout. Usuke engasho ukuthi phumela phandle umemeze ukuthi ngikuthume kubani. Usuke ekuthume ngqo kuloyo muntu. Uthi-ke kumprofethi akaye enkosini u-Ahabi, afike asho ukuthi usho kanje uJehova uthi, njengoba uyasibona lesi sixuku, ngizosinikela esandleni sakho. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wokunqoba. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onamandla. Lithi izwi lakhe akukho okumehlulayo. Uzasho athi khona okungehlulayo na? Uma ngabe ethi-ke ku-Ahabi akaqala abheke isixuku. Uma ngabe uzobheka isixuku, ubheka ubuningi bezitha onazo, uyathuthumela, usabe. Ukhohlwe ukuthi uNkulunkulu usho kangaki kuwena ukuthi ungesabi, mina nginawe. Ukhohlwe ukuthi uNkulunkulu uyakugcizelela njalo njalo ukuthi ungesabi. Asimelwe ukusaba bazalwane, noma ngabe kutheni. Noma ngabe isitha sethu sinjengogoliyati ephambi kukaDavide, ephambi kubantwana bakwa-Israyeli, emude, emkhulu, egqokile izivikelo zakhe zempi, ephethe futhi ehlomile. Asikusabi konke lokho bazalwane, ngoba thina uNkulunkulu wethu uyanqoba. Uthi-ke uJehova la akabheki isixuku esimzungezile u-Ahabi. Usethi-ke kodwa sonke lesi sixuku mina Jehova ngizosinikela esandleni sakho. Isithembiso sokunqoba. Isithembiso esisinikiwe singabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu akathi uma ngabe ususindisiwe waphenduka, abese kukhipha endaweni ohlala kuyona, akubeke in a secluded camp noma-ke enkambini evalelekile.
ukuze ungathinteki. uNkulunkulu uyakuyeka lapho la ukhona ukuze akunqobele izimpi lapho la ukhona. Ngiyakhumbula ukuthi ngikhula bengisheshe ukuthi ngingakashadi nje ngisemncane. Uma ngabe unkosikazi ehlushwa indoda ngizovele ngithi ngaba kahambi ngani, kube lula kimina engaphandle ukuthi ingabe akahambi ngani. Ngakhula ngabona ukuthi umuntu uma eseshadile akulula ukuthi ahambe. Ngibheka kosisi bami, ngibheka nasemndenini wakithi. Ngabona ukuthi hhayi, uma ngabe usushada, ngaze ngathi ngelinye ilanga usisi wami omunye akasekho-ke manje. Ngathi mina, ayi, ngazi ukuthi umshado awuna-leave. Uma ngabe usushadile nje, ushadile 24/7 and iy'nsuku zonke zonyaka. Akukho nje ukuthi uthi ngisathatha i-leave ngisaphindela ngiyoba wakamyeni, cha. Uhlezi nje ususemshadweni usungwakansibande full time. So ngiyabheka-ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu wayenza lento, wayidizayina ukuthi si-understand ukuthi mase singabakhe asikwazi ukuphindela emuva. Ingakho izwi lithi umuntu akakathi esenambithile abesejika ephindela emuva ehamba, noma abeke isandla egejeni but abheke emuva. Ngoba uNkulunkulu wazi ukuthi uma sesingenile sakudla okumnandi, sanambitha okumnandi kwasekhaya ezulwini, akumele sikhumbule iy'nhlupho zasemhlabeni. Akumele sikhumbule o-anyanisi baseGibhithe. Futhi-ke lapho uNkulunkulu uyathembisa ukuthi u-Ahabi uzosinqoba lesi sixuku asibonayo. Lithi-ke isihloko sale ndaba esibhalwe la eBhayibhelini sithi usenqoba okwesibili. Unqoba isixuku esifanayo okwesibili. Manje bazalwane, kusho ukuthi sinethuba lokuthi isitha, isono esike sangibhuquzisa phansi sangihlula, ngenxa yesithembiso sikaNkulunkulu ngikwazi ukusinqoba uma sesibuya isibili. Siphiwe isithembiso labazalwane ukuthi asikwazi ukuphila ezonweni kuze kube phakade, kodwa siyanqoba nokunqoba ngaye wasithandayo. Futhi siyaphiwa amandla okunqoba. Umuntu uma ekwethembisa uphila ethembeni. Umuntu uma engathi nje namhlanje ngizokuthumelela 20,000, ngiyalinganisa, wemali, noma ngabe angiyidingile kangako okwamanje, kodwa ngizophila sengazi ukuthi ngino-20,000 ozayo. Ngiphile impilo yami isilula kungasafani. So isithembiso senza ukuthi asizwele ukuthi uNkulunkulu ngempela ukanye nathi empini, futhi uyisihlangu sethu empini, futhi uwumthunzi wethu ngisho elangeni elihlabayo, futhi uyisiphephelo sethu ngisho esiphephweni noma emoyeni onamandla. Ngoba uNkulunkulu akukho okumehlulayo. So uma ngabe bazalwane sibhekana ney'nkinga ekuphileni, kungaba ngezasemphefumulweni, kungaba ngezasekuhlaleni, uNkulunkulu wethu uyanqoba. Akukho okumehlulayo. Akukho okungamenza ukuthi adideke noma adidiyazele ahlehle. Kungakho bazalwane ukuthi mangabe sifunda izwi entabeni yendlu kaJehova, sifunda nje izwi lichazwe ngelinye izwi, ngoba asifuni ukuthi kube khona othi usibanibani uthe, kodwa izwi likaNkulunkulu lithe. Bazalwane, uNkulunkulu uyasithanda uma ngabe silwela ngisho izimpi zethu. Uyasithanda uma esiholela odwendweni lokunqoba. UNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu onamandla. Angikhathali ukuthi ukusiphi isimo, kodwa uNkulunkulu othembekile. Yilokho-ke besithi sikholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu, ngoba wenza izinto zenzeke. Futhi uNkulunkulu wethu akuthembisile ezwini lakhe kuyenzeka ngempela. Uma yethi ezweni niyobasizi, nangempela uyafika esikhathini sosizi ezweni. Uma yethi niyoba ney'nhlupho ey'ningi,
Nangempela umntwana kaNkulunkulu uyaba ney'nhlupheko eziningi. Ukuze phela bazalwane silangazelele ukudlula bese singasahlupheki, sifike endaweni enhle la kungasekho usizi nokukhala, kungasekho ndlala, kungasekho kuhlupheka. Sikulangazelele lokho bese siyasebenza ngokuthi sihlanze ingubo yethu sikwazi uvumeleka ukungena. Athi umhlabeleli wecilongo, igama lenkosi liyithikithi lami. Athi ngiyocasha kuJesu engumhlengi. Umhlengi umtakuli bazalwane, uyakutakula noma ngabe uyabisha akubambe akuphakamise, noma ngabe uyagwiliza akukhiphe emanzini, noma ngabe umbozwa yinto ethize, mhlawumbe umhlaba noma irabble, ya ngisho njalo ngoba ngazi ngizochaza ngithi yini irabble. Uma kudilika indlu, kudilika udonga lukwemboza, akuhlenge akukhiphe lapho, lowo muntu okukhipha lapho umhlengi, inkosi yethu Jesu. Usikhipha ngisho kokunjani, kwenjani ingozi noma kwenjani inkinga, asihlenge. Yikho sicasha kuye nje ngoba unamandla okukwenza. So bazalwane, namhlanje nje ngithe angidlule kule ndatshana emphefumulweni wami kusemnandi, sinikeziwe i-homework ey'nkonzweni zabesifazane. Siyabuka sithikhe usuku nosuku, siyazikala, sihlezi. Yikho ngithi nje inhliziyo imhlophe ngoba unembeza uma umhlophe kuba mnandi enhlizweni. Uma ngabe u-achieve kufana noma ngabe ukade uncintisana, uma uphumelela kube mnandi enhlizweni ukuthi hawu Nkosi, angisalanga endleleni kodwa ngize ngaliqeda ibanga. Kube mnandi, asiliqedile-ke ibanga lethu kodwa silwele ukuthi siliqede ibanga lethu bazalwane. Ithi-ke lesi sithembiso uNkulunkulu asenza ku-Ahabi sithi, njengoba usibona lesi sixuku, bheka, ngiyakusinikela esandleni sakho namuhla, uze wazi ukuthi mina nginguJehova. Nanso into esididayo bazalwane, sibuye sithembele kwethu ukuqonda, sincike kwawethu amandla angekho, siy'tshele ukuthi ayi, mina mangingenza kanje, njengoba ubona umuntu edlala i-chess. Uma umuntu edlala i-chess umbone ukuthi uyacabanga before ahambise. So nathi sike sibe senze njalo ngesinye isikhathi, kanti cha, wena nje nikela impilo yakho kuNkulunkulu. Inkosi uJesu ikuphresente. Lithi izwi kaNkulunkulu bayadonswa ngibaba, bese inkosi uJesu ibayisa kubaba. Kusho ukuthi ubaba ufika abayise endodaneni, indodana ibathathe iphinde iwaphresenta, ibayise kubaba, isiyise kubaba. Uma ngabe isiyisa kuNkulunkulu Baba, sisuke sesifike ekugcineni bazalwane. Sisabani? Sinovalo lwani? Pho sisasabani nje? Ngoba thina sinezethembiso zokunqoba, siphiwe amandla okunqoba ngoba unamandla osiphethe. Manje uma ngabe uqhubeka nokuyifunda le ndaba, uyathola ukuthi ngempela inkosi u-Ahabi isike yabanqoba laba, futhi isiyaphinda-ke futhi ukubanqoba. Le ndaba iye yangikhumbuza indaba kaGidiyoni, la uNkulunkulu wanqoba ngamadoda nje awu-200, enqoba impi yey'nkulungwane ngey'nkulungwane. Uze ubone ukuthi angakanani amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu angasebenzisa umuntu oyedwa. uNkulunkulu uke wasebenzisa uSamson ukubhubhisa amaFilisti. uNkulunkulu amandla akhe angelinganiswe ngendlela yokuthi angeke kusho ukuthi hhayi umkali uthi hhayi la ngoba laba bangaka, ngoba lezi y'nkinga zingaka uNkulunkulu uzosebenzisa amandla angaka. No, ngeke, ngeke. Khumbula uke wasebenzisa uSamson nje ukuthi akabulala amaFilisti eyedwa, enikezwe nje imendate, ezalelwe nje lokho
Mhlambe nawe uzalelwe lokho. Mhlambe nawe uzalelwe ukunyathela uhlobo oluthize lwesitha luze liphele. Kodwa manje ngenxa yokuthi ubuye usabe ubese umlimithe uNkulunkulu ukuthi asikhombise ukuthi nginguJehova, ngoba mina nginguJehova. Bese uyamlimitha uthi eyi noNkulunkulu uyobona. Uzwe omunye umuntu ethi noNkulunkulu usiza abazisizayo. Wazini ngokusiza wena? Ngiyaxolisa bazalwane, ngiyazi ukuthi ngihashi. Kodwa nje ngempela uma sesibheka, yini oyazi ngokusiza? Ngoba uyedwa umuntu okwazi ukusiza. Uyedwa umuntu oletha usizo. So wena uma uthi usiza abayisizayo, usho ukuthi awusamethembi. Lithi izwi-ke uNkulunkulu akabafuni abantu abakhonza uNkulunkulu ababili. Akakhoni ukuba lapho uNkulunkulu onomona. Akakhoni ukuba kulobo budlelwane uma ikhona yena kukhona nomamona. Akabi lapho uNkulunkulu. Usho ukuthi usuyihambela nje wedwa. Kungenzeka ukuba wake wanambitha, wawusuyasuka phansi kwajusi, uNkulunkulu akunambithisa wona. Phindela, ngoba likhona ihlandla lesibili. Nangu inkosi u-Ahabi unikezwa the second opportunity, ihlandla lesibili lokunqoba ama-Amori. So nathi uNkulunkulu usinikezile lelo hlandla lesibili uma singadlulanga kahle kwihlandla lokuqala, noma sidlulile sase siphinde sidiyazeke. Uyasinikeza ihlandla lesibili uNkulunkulu lokunqoba. Asilibambe ngezandla zombili sinqobe bazalwane. Usho njalo la uthi ngoba mina nginguJehova, asekushilo akuguquki futhi akukhulumile angeke kuze kuguqulwe muntu. uNkulunkulu-ke uthembekile bazalwane, noma singathini uthembekile uNkulunkulu. Uma ngabe uqhubeka nale ndaba usuya ngasekupheleni, hhayi ngasekupheleni, usuya lapha ko-2022, kuyasho ukuthi ngempela yenzeka le ndaba. Kwaphunywa-ke yaliwa lempi, waxoshwa ama-Amori, abulawa. Kuthiwa umuntu wayey'bulalela loyo aqondene naye nalabo lelo dlanzana, ngithi babeyisixuku bona bebancane abathunywe uNkulunkulu. So kulokho nje kukodwa bazalwane, kumele sifunde ukuthi ngesinye isikhathi izoba inkulu indawo okufanele ukuthi uyihambe unqoba ngegama likaJesu. Futhi ukhumbule ukuthi njengoba kuthiwa uzonqoba nje, izobe inkulu impi ibhekana nawe. Ukunqoba akuveli ekudlaleni. Ukudlala singasho nje ukuthi siwinile masidlala, kodwa kusuke ngesiyi into enzima. Kodwa ukulwa, uma ulwile ngempela, yilapho la ethi uNkulunkulu onqobayo uyodlifa lo mhlaba. Yilapho la iNkosi uJesu ifaka lelo gama, ngoba uyazi ukuthi ezweni ulwile naye, kube lusizi kakhulu ezweni. Nathi sizolwa, sizoba ney'nhlupheko ey'ningi, sizoba ney'nkinga ey'ningi, sizoba nosizi oluningi. Kodwa uma sizonqoba, uma sizobekezelela konke, sizonqoba bese sidlifa lo mhlaba. Yilapho la sibheke khona. Asibhekile ukunconywa ngabantu, asibhekile ukubonakala singcono emhlabeni. Asilindele ukuthandwa, asilindele nokunconywa, kodwa silindele ukudla ifa lomhlaba. Asilweni bazalwane, asiyeni ekulweni. Lisho njalo iculo lecilongo lithi iyani ekulweni kusenamhlanje. Asiyeni ekulweni bazalwane, kusenamhlanje, ngoba sizonqoba. Lithi iculo masinqoba siyothola imiqhele, siyophiwa imiqhele. Ngiyathanda-ke bazalwane ukuthi ngisho ukuthi uNkulunkulu akasho ebese yajika. Akukuningi la ijika khona. Into emjikisayo ukuthobeka.
lapho esho khona ukuthi uma abantu bami bezithoba befuna ubuso bami bephenduka ezintweni zabo ezimbi, ngiyozwa ngisezulwini. Walimela-ke futhi lelo gama uNkulunkulu, wathi mayethe kuJona umprofethi emthume eNiniva ukuthi akaye ayobatshela ukuthi uzolibhubhisa iNiniva. Wayekhuluma ngedolobha lonke. Sokwakumbiza uJona ukuthi akamemeze, akasho esidlangalaleni ukuthi iNiniva lizobhubha, ngoba uNkulunkulu wayengathanga ahambe enkosini yaseNiniva uyitshele kanje. Wayethe uNkulunkulu hamba umemezele eNiniva. Kodwa bathi uma bejika bephenduka ey'ndleleni zabo ezimbi, beyisola, beyithoba, befuna ubuso bukaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu akuzange kube khona noyedwa ofaka utho emlonyeni. Bazila ukudla, kwazila ngisho ingane encelayo, kwazila ngisho inkomo, ngisho imbuzi, ngisho inkukhu. Kwazila kwasani yaseNiniva ngoba izwi laliphumele iNinive, bazalwane. Kwazilwa. uNkulunkulu wasishintsha isinqumo. uNkulunkulu angasishintsha isinqumo empilweni yakho uma ungashintsha, uphenduke, uzithobe, ufune ubuso bakhe. Angasishintsha isinqumo. Uma ngabe kade sethe uyakubhubhisa, uNkulunkulu angakunikeza uGame 2, angakunikeza ihlandla lesibili. uNkulunkulu angakunikeza ukuthi udle ifa lomhlaba uma usunqobile. Uthi-ke lapha ezwini lakhe, amadoda aseNiniva iwona ayosihlulela thina. Cabanga ukuthi ayesenikezwe i-death sentence. uNkulunkulu esethe ngizolibhubhisa iNiniva. Kodwa ngoba bazithoba, baphenduka, bafuna ubuso bukaNkulunkulu, benza kahle phambi kaNkulunkulu, wezwa uNkulunkulu, wasiphendula isinqumo. Usebanikeza okukhulu kunalokhu ababezoba yikhona. Usebanikeza ukuthi ibona abayoma basahlulela, ukuthi nathi nesibona nje sahlwithwa emlilweni. Ingakho sila nina nihlulekile, seninabafundisi inqwaba, seninabaprofethi, seninabaphostoli inqwaba, nabavangeli abaningi, nahluleka, bese amadoda aseNiniva esikhomba esihogweni. Bazalwane, namhlanje manilizwe lelizwe, hlolisisani ey'nhlizweni zenu, nikhiphe konke okubi, konke okuyisiphazamiso, konke othi uma ukucabanga nembeza ukulahle. Asikukhipheni bazalwane, bese siye ekulweni kusenamhlanje, ngoba sizonqoba siphiwe nemqhele. uJesu Kristu uyinkosi, ngicela sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho liyaphila, izwi lakho liyaphilisa, izwi lakho linikeza amandla, izwi lakho lisipha amandla okunqoba, izwi lakho lingumkokodla wakho konke, izwi lakho udalile ngalo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyakholwa ukuthi wenzile konke kwaba kuhle ngesikhathi sakho. Uma ngabe usuthi asiphume siye ekulweni, Nkosi singobani kuhlehlela emuva? Kumele siqhubeke siye ekulweni ngoba wena uthe unathi, wathi futhi uyozusibamba isandla sokunene ngesokunene sokulunga kwakho. Asikulenza iphutha. Hlanza onembeza bethu, hlanza ulimi lwethu, ubekele Nkosi umlomo wethu, umlindi ozogcina umnyango wezindebe zethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, nalo leli thuba kungumusa omangalisayo. Sengathi iNkosi ingaba nani, nibiyele, nivikele kukho konke ey'meni zonke sihlangabezana naye, qinise. Abanye ababuthakathaka baphile, ababuthakathaka emoyeni bazalwane, sibaqinise. Lokho kuyi-mandate esiyinikeziwe yokuthi sibaqinise, sisiqinise izandla zababuthakathaka. Singathuli sibabona behlehla beze bewanyovane. Asibaqinise. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu, abanye sibahlwithe njengalokhu ungahlwithi ingubo emlilweni.
kodwa futhi uqaphele ingubo yabo engakunindi. Kunohlobo oluthize lwabantu abahlukahlukene la. Ingxoxo yangelinye ilanga, ngiyabonga bazalwane kakhulu. Jabulile ukuba nani enkonzweni zabesifazane, ngijabulile kakhulu. Kukhona-ke abashiyile-ke njengokuvama izinto. Ngibonile nje kukhona impahla le yokusaphotha amabele igaxiwe lapha e-change room yabesifazane. Ngibonile kuney'cathulo. Okunye ngiyacabanga ukuthi izinto zokushisa, kodwa angizange kufike kumina, angazi. Nalaba abanye esibambisene nabo ekuqoqeni izinto zokushisa akekho-ke washo. Kodwa kunezinto engizibonayo eziko-Blackman. Ngiyakholwa ukuthi ngezokushiswa. Uma ngabe kungezona-ke ezokushiswa, ngiyacela ukuthi umnikazi wazo asheshe angithinte. Kunaney'cathulo ey'bovu eziyi-half boot, mhlambe eziwu-size 3 or 4, 5, iy'cathulwana ey'ncane. Ngiyacela abazalwane, uma ngabe kungezona ezokushiswa, angiy'thathanga isithombe. Uma kungezona ezokushiswa, ngiyacela umnikazi wazo avele khona ngizomgcinela zona, ngoba okukhona laphayana okusalile konke sizokufaka ey'ntweni ey'shiswayo uma kungaqhamuki umnikazi wakho. Ngiyabonga-ke bazalwane, ngijabulile kakhulu ukuba nani. Ngiyakholwa uNkulunkulu womusa uzonivuselela ukuthi njalo nizihlole. Ungafuni ukuhlolwa ngomunye umuntu, zihlole wena. Sinikeziwe ama-points awu-5 ukuthi sizitheste. Sitheste ukukholwa kwethu. Asingathestwa ngabanye abantu, asizitheste thina ngala ma-guidelines esiwanikeziwe, uNkulunkulu asinikeze wona kule umhlangano wabesifazane ade sikuwona. Jesu Kristu inkosi, ngiyanithanda. Ngothando lukaKristu, Jesu Kristu inkosi.